Hawu, sanibonani ney'ngane zakuthi ngibingelele kini nonke. Bafowethu, kuney'ndaba nje ezikhona engicabanga ukuthi abanye bethu bayazazi, abanye bethu abakazazi. Ngithi kini-ke eningakazazi, nazi-ke iy'ndaba ngomnato wayigetsetha okuthiwa uPulemuthi. Esimazi kakhulu-ke nje lapha ku-Kaizer Chiefs oyi-winger. uPulemuthi-ke ebephelelwe inkontileka lapha ne-Kaizer Chiefs. Kodwa-ke kuney'nkulumo-ke ey'khona ezithi-ke uPulemuthi-ke i-Kaizer Chiefs imuphile unyaka owodwa. Imuphile unyaka owodwa njengoba bekulindele ukuthi-ke yena-ke izomkhulula. Okusho ukuthi azange samkhululeka uPulemuthi egcine simupha-ke unyaka owodwa. Unyaka owodwa kushuthi usazoba khona-ke nesizini, kule sizini ezayo sisazombona nje impela egqoke ijezi le-Kaizer Chiefs. Khona umqondo nje ebengingacabangi ukuthi i-Kaizer Chiefs engamupha inkontileka, kodwa sekwenzekile y'ngane zakwethu. Sesiyobona la exega khona, siyobona la exege khona, kodwa nje okubaluleke kunakho konke ukuthi sombona kwi-Kaizer Chiefs kule sizini esiya kuyo nje, yabo. Noma-ke nje kule sizini nje ephelile ebese-off kakhulu, bese-off kakhulu umfana omdala, kodwa sithi-ke hhayi mfethu akuphi ithuba la singabalandeli sibone mhlampe uFernando kukhona angakushintsha noma angakutshela kona ukwenze kangcono, yabo. So nje-ke hhayi, asizondi thina siyimpofana, sithi nje sikufisela okuhle mfowethu kule nkontileka oyitholile. Sithi cha, sikufisela nje okuhle Nkosi yombhemo, ube yingxenye-ke ney'mpofana. Sifuna ikhaphu kule sizini yenkunzi, sifuna ikhaphu. Okubaluleke nakho konke sifuna ikhaphu nje, asinandaba nokunye mfowethu, asinandaba nokunye. Okubalulekile ukuthi nathi sifuna ukujabula kule sizini. Kade sagcina ukujabula, sagcina ngeyi-10 May madoda, eyi-10 May. Kodwa-ke mfethu cha, into engizoyisho nje futhi ukuthi kule Nedbank esayiwina, ayi wadlala kakhulu mfowethu. Angeke akakudlela umona lapho, cha lapho wadlala ingane yakwethu, hhayi wadlala. I-Nedbank sinayo nje, wawunesandla esikhulu ukuthi siyiwine. So ngicabanga ukuthi nayo leyo engomunye yemithelela ukuthi i-Kaizer Chiefs ikuphe inkontileka. Inomunye nje umthelela ukuthi i-Kaizer Chiefs ukuthi gaxa ngo-1 year. So sesiyobona-ke isizini-ke mayiqala ukuthi uFernando uzomisa kanjani, ngoba kuseza noPhiri nje, uPhili eseza nje, ulanga elihle Phili. So asazi-ke ukuthi lizomisa kanjani-ke laphana, kodwa okubaluleke kunakho konke ukuthi sayifuna ikhaphu. Danko.